Ema. Ngiyageza yathi mina ngathi ngathola ibubble bath. Wena la. Ngiyashayfa mama. Okay. Yini manje lena efana? Yema? Yini le? Hayi maphende mama. Phende abantu. Amadu. Just 3 mos. Kunto ifike njani la cabanga? Ngifuna ngikubuta wena. Ngifuna ngikubuta wena cause bengishiye wena. Ngisho ukuthi ubuye lo mlaji lo. Lambo singilaji. Mina ngigcoka medium ifika kanjani endlini? Okay. Yebo, yabani? Angathi shemsi. Uyangijolela wena. Okay man. Uyajola. Okay man, ngikhuluma iqiniso. Khuluma. Kugcoba ngimi. Ngombani? Ngimi. Iphende. Igcoka mbani? Ukhalalana ngegele. Angeke phela. Ungagcoka iphende wena. Kanjani? Angani ngifuna ukuvela ukuthi ngimi legcoka iphende. Ngifuna ukuthi bonke abantu babone tibuni tami ukuthi kuhle kwani. Kusete inhle. Yeah. So ufuna bakusoma wena. So ugcoka manje sibabona tibuni takho bakusoma. Yebo mama. Hayi. Yakufanele asigcoka manje ugcoka ukhomba ukuthi kufanele hayi manje ngiyawona nosasiphambi kwami kuyangifanele angalo mbhedo phambi kwami ufisa ukufundisa ukuthandazela wena